Sanibonani. Sibuyile futhi namuhla. Namuhla siniphathela amaphupho, siniphathela iphupho namuhla. Namuhla siniphathela iphupho elibi, iphupho lesichitho. Iphupho lesichitho samakaka. Ukuphupha amakaka. Ukuphupha amakaka iphupho elibi. Ngingakhathazekile ukuthi uyawabona noma yakuthinta. Kodwa ke asicale ngapha ekutheni uphupha amakaka uyawabona. Ukuwabona amakaka basuke bakufaka isichitho lapho sokuthi ungathandeki, sokuthi abantu bakucwaye nje. Abantu bangakuthandi ube nesidina. Abantu basuke kuwe ikakhulukazi izinto ezinhle noma okuhle nje. Kube kude nakuwe. Ukuphupha amakaka uyanyanyeka, kwenza ukuthi unyanyeke njengoba nawe uma ngathi uyahamba nje uhlangana namasimba umuntu. Lento uvela uyibheke kayi1 ubheke eceleni nje, iyanyanyeka, iyanyanyisa. Even kuthiwa naku uma ubona amakaka omuntu angeke uzukhona ngisho ukudla. Uma kuthiwa uyadla abanye omunye umuntu angaphalaza ngisho ukuphalaza. So na uma bakushaya ngesichitho samakaka uwabona nje basuke benza ukuthi isimo sempilo yakho sibe njalo, ukuthi unyanyeke, ungathandeki, ungabukeki, abantu bangakhona ukuhlala nawe. Then ikasithi ke nakuye manje ke and uma bakushaye ngalesichitho lesamakaka loyo usuka kushaye ngesizathu esithile, kuzodependa ukuthi usuka ubhizi ngani, usuka kushayele for ini, mhlawumbe nebusiness ufuna ukuthi ama customer baleke kuwena, mhlawumbe semsebenzini ufuna ukuthi unyanyiwe, bakuzonda umphathi wakho akuzonda ube namacala ugcina soxoshwa. Ukuthi nje uvuleleka amanzi ingomsele ukuthi wonke amasho amabhada wele phezukwakho. Asithi naku ke mawuphupha lephupho leli, umphupha lephupho leli, manje lephupho leli uliphupha amasimbi awathinta. Nawathinta amasimbi ke lapho lapho zisuke sikhala, lapho kusuke sukubi ke. Lapho lesichitho sisuke sesingena. Lokhu abakwenzele sona lesichitho kusuke kuzokwenzeka vele. Asithi ibhizinisi lakho lizowa. Asithi uyasebenza umsebenzi ungawuluza, ungaxoshwa emsebenzini. Noma sithi naku uma emsebenzini ububheka ipromotion, le promotion leyo uzoyiluza nayo. Asithi bakushaye ukuthi kuphela umshado wakho, yebo uyaphela umshado. Konke okuhle nje, asithi unemfuyo, imfuyo yakhe ingatshontshwa, imfuyo yakhe ingafa. Whatever lokho busy ngako lokho abakushayile kona, kuyaphela. Sisuke sona vele sizongena ke isichitho leso ke. So isichitho sibi man lesamakaka. Nangabe uke waphupha kanjena, sithinte nazi number zethu la, sithinte la ku 0749175387 noma usi-email ku info@igedla.co.za. Ungasithinta nje lapho. Na iwebsite yethu www.igedla.co.za. Okanye ungathenga le combo la online uma ungena na front page yethu, ungaklika la ku shop now noma wehle uklike la ku view collection. Na ufika la naku la uzoklika khona ukuphupha amakaka. Siyatholakala ku Facebook, siyatholakala ku TikTok, siyatholakala na ku YouTube. Igedla igama kuwo 3 la social media platforms. Sithokozeke, akube kuhle kodwa nje empilweni. Siyabonga.